Sanibonani. Igama kubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonele bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kuyini ngingone ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola betshise awuqedela ke nawe. Ake sikhulume nje iqiniso bafowethu elimsulwa. Abantu ngifuna baphumelele ngenkani ke njengamanje. Ngenkani. Ngifuna mfowethu noma kuthiwa umuntu okubulalayo ubese celebrator ethu seyaqala uyayibona idownfall kuwena. No, siyayireverse leyo nto manje. Okwakho nje ngilaleli kahle. Noma kuthiwa bese bekuvukela bethi bayabona ukuthi uyachallengeka. Sebeze baxoxela abantu bethi kuyaphela ngawe hayi sifuna kuvuka. Ngikulapha kabili ke mina. Ngikulapha ngokukhuluma kanje. Le nkulumo engiyenza la kanje ngisuke ngikulapha ngayo. Bese ngiphinda ngikulapha esewuzofuna umakhanda oil. Mase ngiyakutshela futhi ukuthi onyakeni sihlangana ka4 umuntu umakhanda oil funa at least ufike noma ikabili onyakeni. Why le nkulumo ngiyenza bafowethu? Ayikho impumelelo empilweni oyoyithola engekho ama spirit akusupportayo ukuthi unqobe. Ayikho impumelelo oyoyithola engekho ama spirit behind you. Ama spirit akusupporta kakhulu uma ufuna unqoba. One, kuba ama spirit abazali bakho mangabe usahlala ekhaya. Mawusahlala nabazali ama spirit azowevuka ngoba ishelter olala kuyona ishelter yakhiwe egcekeni labazali noma ingakhiwa odadewenu abafowenu kodwa as long as isegcekeni labazali leyo power ifola under abazali ukuthi ungaphansi kweshelter yabazali. Excuse me. Uma abazali bakho wena abakukhusele shuthi bayini la bayithemba lakho. Uma abazali bakho ubaba nomama bexabana uyingane uhlala nabo nawe uzoba nenkinga. Nawe ke ngane uzoba nenkinga ngoba ingcabano yababazali iyasuka ekameleni lapho mayisiguduza wonke amakamelo ngoba kusuke sekuliwa yonke lemimoya elwayo isuke seyiguduza ngoba once kwaba nefight kusuke sekunokuphambana kwemimoya. Imimoya yini imimoya hayi kusuke kushiwa umoya. Makuthiwa imimoya kusuke kushiwa izinto ezikwazi ukulalela, izinto ezikwazi ukona, izinto ezikwazi ukulungisa mangabe kumele kube imimoya elungisayo isuke ilalele. Makuthiwa nje imimoya kusuke kushiwa into ezingabonakali kodwa eziphilayo ezikwazi ukwenza umonakalo. Ingase imimoya. Makuthiwa ehlisana imimoya kusuke kuqonda ukuthi umuntu nomuntu akehlise isilwane sakhe ahamba naso. Bamba inja yakho nalo abamba inja yakho. Uyibamba kanjani inja? Uyibamba ngokuthi wena ukhethe ukwehla. Ngenkathi kwehla wena kwehla nesilwane sakho. Makuphakama wena kuphakama nesilwane sakho. Leso silwane sakho sisibiza ngani? Sisibiza ngemimoya. Leso silwane sakho. Yilo unesilwane sakhe esisibiza ngemimoya. Uwe unesilwane sakho esisibiza ngemimoya. Ngenkathi phakama impi nilwa kuphakama lezilwane ezini, kuphakama lemimoya yenu. Ngenkathi nehla nina nehlisa lezilwane ezini, nehlisa lemimoya yenu. Ingakho mawufuna unqoba funa bengabe ubaba umama ulwena ukuthi isilwane sikamama noma idlozi likamama mhlamba mthuhashi mangithi isilwane angivele ngisebenzisa igama ledlozi. Why ngithi isilwane? Ingoba noma yini once yaqala yalwa iyashintsha ibe isilwane. Ngisho umuntu beke walwa umuntu ubheja amahle ebovu ubona ukuthi angisabhekene nomuntu manje sengibhekene nesilwane. Kodwa umuntu beke waqala wehla uyabona ukuthi hayi ke la nginengilosi. Once umuntu walwa ngoba ukulandela ukulwa kuzokwenzeka imonakalo.
Ileyo monakalo esibiza ngemphumela yobulwane. Uma uzophuma ulwe nabantu babulale ubulwane, mawucekela abantu phansi ubulwane, mangabe abantu ngabafuni baphumelele ubulwane ngoba yindaba, ngoba wena ungenwe umoya olwayo, lowo moya olwayo ubulwane. That is why ngisebenzisa igama lesilwane. I believe engathi ngangizwa. So uma ngaba abazali bengabambisene, abazali bexabene, definitely ingane izo affecteka, not ingane kuphela. Khumbula ukuthini, njengoba niwakha lo muzi, ubaba umama babambisene, angithi ukwakha leli khaya babambisene. Uma ngabe sebexabana, umuntu nomuntu usabisa ngokuthi contribution yami ngiyayibamba. Nomunye i-contribution yami azasho omunye athi I made you, athi omunye ngisebenzile nami, athi omunye I contributed, athi omunye I did this, athi omunye I did that. Ngenkathi usuqala ubala, usuqonda ukuthi noma yipi effort okade uyifaka uthi kube phezulu ayime, ngoba usuyi-withdraw back. Njengamanje sezizoqala ke inkinga, seyizoqala imkhuhlane, bazoqala abantu bagule, zizoqala imoto ishayise, zizovuka izitha, zizokuvukela inkabi, zizokuvukela ikweleti, bazokujikela abantu. Bakujikela ngobani? Ingoba sekujike imimoya ngaphakathi endlini ekade ibambisene, kanti ibambisene nje iyazazi indlela zakho. Ubaba uyazazi indlela zikaMama, uMama uyazazi indlela zikaBaba. Kuyenzeka ubaba aphume athi uye enyangeni, bengabe enyangeni uzofika thina enyangeni uzothi ngicela izitha zami engizaziyo nengingazazi ngicela inqotshwe. Khuluma iqiniso baba, njengamanje ubani umuntu oyisitha kuwena? Angithi umuntu oyisitha kuwena yilo muntu osukulwa naye. Wena ulwa nobani njengamanje? Angithi umuntu olwa naye unkosikazi wakho. Uma uthi akushawa izitha zakho, uyazizwa yini ukuthi uthi akushawa unkosikazi wakho? Aphuma unkosikazi aye enyangeni, athi enyangeni izitha zami zonke ngifuna inqotshwe, ngifuna zishayeke. Mama, sikhuluma iqiniso, kingibhaka phela lona. Ubani isitha sakho? Angithi isitha sakho yilo muntu olwa nawe. Tshela mina iqiniso ke manje mawami, njengoba ugweba izitha zakho, tshela mina ubani olwa nawe? Angithi umuntu olwa nawe ubaba wakwakho. Uwe othi izitha zakho uyazigweba, uyazibona yini ukuthi mawugweba umuntu olwa nawe ugweba lo muntu olwa nawe endlini? Uyabona yini ekuthiwa benihlangene kuMama noBaba, nathatha isinqumo ukuthi thina siyile family, sithi zonke izimpi ezilwa nale family azinqotshwe. Uyabona yini imimoya yeni ibambisana iyolwa nempe ngaphandle ukuthi ingangeni ngaphakathi? Kodwa ngoba nilwa ngaphakathi, niyazibona yini nigwebana nodwa? Mhlawumbe ukazi ubabona abantu bahambe ndawonye bethi bayofuna usizo, along the way bahamba bexabana bodwa futhi. Kodwa bathi labantu bayofuna usizo endleleni baxabana bodwa. Bahamba bodwa baye esontweni, kodwa endleleni on the way to the church baxabana bodwa emotweni. Baxabana bodwa endleleni. Bakhuluma amagama angamakho omunye umuntu kodwa amlimazayo. Bayabophana bodwa. Bayabhekmawuthana. Ubaba kamkhulumi kahle umama, umama kamkhulumi kahle ubaba, kodwa phambi kwabantu nizenza abantu abaright. Niyabona yini ukuthi nini enigqilaza impilo yenu? Niyabona yini ukuthi nini enimosha ingane zenu? Nibanukelana abathakathi kube kuyinini abantu abathakathana bodwa endlini? Niyawubona yini umsebenzi wami yonke ngibhaka ukuthi inini eniwenza ukuthi ube nzima? Ngoba nina nilwa nodwa, kanti kumele ngabe niyafukulana, kumele ngabe niyasizana, kumele ngabe niyaphakamisana, kumele ngabe niyalwelana. Ugcine nini ukumlwela umuntu wakho noma usujabula bengabe uphethwe yikhanda? Ugcina nini ukumlwela umuntu wakho noma ujabula mawubona ukuthi izinto azihambi kahle, uthi ngoba idlozi lami liyakushaya? Wakwamuza umuntu wesifazane uthi umxoxele umuntu wakho uthi hayi into zami azihambi kahle, athi hayi kubanjalo phela mawuzoxabana nami elami idlozi linjalo, alifuni umuntu ongihlupha. Lowo muntu ukutshela ngamaqhinga ukuthi uyazi ukuthi ushawa idlozi lakhe, naye idlozi lakho liyamshaya. Ngibabonile mina abantu behambe belahla imali,
bethi bafuna usizo sekugula ingane ayilapheki ingane izolapheka kanjani ingane nina ningalaphekile nabazali bayo ngeke kuyilapha ingane because into ekhulisa ingane impe esendlini ukudonsisana ubabulwa nomama kanti isidalwa esilapha enganeni esikhulu esikababa enganeni yomfana isidalwa esikhulu esikambaba enganeni yentombazane ngenkathi nilwa nobabili ingane yentombazane izoxabana nengane yomfana nikhathi ingane ngoba kumfana khona ubaba entombazane khona umama manixabana nezingane zenu izoxabana no hamba nize niyeke nifuna usizo nithi ingane azizwani nina abazali niyazwana yini na ngizikhuluma kahle lezi ndaba ngoba mhla ka4 July sobe sisebenza ngezinga eliphezulu sizoqala la ku44 Rocky Ridge Underground ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi bakuthiwa nguKingi ngiyinhloboni kaKingi laba bangenabo makhanda oil kulungile naba abazame labo 2.5 bazama 2.5 nje mfethu uzungenawo khanda oil ikhona insebenzo engizokwenza umehluko ngizokusebenza ngowami ngekutholo wakho kodwa ngo2.5 ngizokwazi ukukusebenza soya nawe edamini sizoya nawe ngisho olwandle ngoba kule game sobe siye edamini elinye idamu elithe ukujula enama steps awu7 siphinde siye nasolwandle ngizobe ngena for the first time olwandle nabantu khofuna ukukhombisa makuthiwa kusetshenzwa ngolwandle ngizothinta amanzi mina nawe usemanzini ukuthi kukhulunywa kanjani kusenqutshwa kanjani bafethu lokhu ngikuletha ngamabomu lemfundiso ngoba ngifuna uyithathe uyibambe before ublame umakhelwane before ublame izithe emsebenzini before ublame abangani ake uqala uyibheke wena ukuthi wena nomuntu wakho nibambisene yini noma kuthiwa nihlala ndawonye manikhuluma ocingweni niyakhana yini noma niphulana inhliziyo uyalazi yini mfethu uthando esekuwuthando ngokuphulana inhliziyo uthando ngokufuna ukuthi omunye athi ngeke ngizwe ngaye nomunye athi ngeke ngizwe ngaye athi omunye ngifuna ngincenge yena nomunye athi ngifuna ngincenge yena athi bethu uyakhuluma lona jokingly lona umphendula sarcastically uyayazi yini mfethu leyo nto leyo inamba yami 0798130260 papa yini bafethu 4 July kobe konakele sebenzo yezinga eliphezulu